mayefitharishiwe usuke ezocula. Uyabezwa oSminoff la kumthanda. Isisokukhuluma ivideo postwe lensizwe enkundleni enkulu eyaziwa ngo-TikTok. Sawubona ubona ublock kufuneka khona lo mbuso njengamanje ubingelela yini mathinta acebo intombi zomqamela amehla kabenga baqamela imali thiwazi. Ngena kwethu ungabe usuku lakho lokuqala ngicela wenze okulungile upress subscribe button short pin comment okhulu nakho konke uma subscribe ayikhamera khamba so senze ukuthi ube wena oqala uthola notification mase sifala ivideo ngaphambili. Umlandeli kaMthandeni ove uphumele obala ngokungenami kwakhe emva kokubelalele yona ke album kaKhuzani bese uphumele obala wabuza ukuthi besikhona yini isidingo sokuthi kufisharishwe ubaba uBigzulu lapha ke lo baba wakha irasta naye sakhasi. Ngana kwethu ngiyazi solangazelele ungena ke kuyona ivideo ephelele yalo mbhemo. Ngaphandle kwalokho ngicela ukuthi umntana esekhaya la ukhona uyoyijabulisa noma ngabe kuphi la uhambele khona amaholiday noma usemsebenzini noma ngabe usemakhaya ngicela ukuthi ujabule uyibheke siyakudinga noma siyacela ukuhlangana nawe ngonyaka ozayo. Ubalekele emndeni wakho, ubalekele ingane zakho, ubalekele nakubantu abasondelene kanye nawe kanti nakuyiGuluva TV awumncinyana. Ngana kwethu ubaleke okwedlula sicela ukuthi nephathe kahle emaholidini. Asingene kuyona ke ivideo yayo ke insizwa ebexeka ingoma kaKhuzani feature khona uBigzulu. Ma Blue Nation. Wayisholo ndi dance lele. Sikhona isidingo sokuthi manibheka lapha eqhaweni lenu kufitharishwe uBigzulu. Sengisho lo baba lo waqhina irasta nami ngisakhasa. Ayikho into ayiculayo lapha uBigzulu bafethu. Ngithanda nje ukudlala ngathi ukuba uKhuzani vele wayephela umzawa wakhe nje imali. Hayi uthelo embizo ezistudio. Kudlalwa ngani? Umuntu mayefitharishiwe usuke ezocula. Uyabezwa oSminoff la kumthandeni. Babebizwe ukuzocula. Ayikho lento le. Hlaziya ke mhlaziya izikufanele zavele idalele wena. Ngimbekile isiqiniseko umfowami Velasa. Sathule nje uzoyihlaziya le ndaba engikhulumayo.